ngibingelele egameni elihle lika Jesu, founder umongameli omkhulu weCwecwe. Mhlonishwa indaba yechwechwe mhlawumbe wawazi ukuthi izozifike irecognize uRoland, and how do you feel ukubona irecognize? Ngithi ukuthobeka kakhulu ukuze lento yasezulwini ebizwa ngecwecwa esisabalela umhlaba wonke ihambe izibonwe nesigungu esiphezulu sakwa Roland ukuthi ngoba into yokukhonzisa uma bekhanda ama keyboard mabafake into balekelelane nokukhonzisa abazalwane. Icwecwa ke nayo ifakwe ngaphakathi. Isizwa ngimncane kakhulu uNkulunkulu esihloniphe kanjalo. Yes. Mhlonishwa sila eThekwini namhlanje usuke le eKapa weza la eThekwini. Uzizwa kanjani kubazalwane bala eThekwini bakuphethe kanjani? iTheku ke liwom kakhulu njengoba ubona nje sengijulukile ngimanzi. Warmth umfudumalo emangalisayo njalo mangifikile eThekwini ngiyathandwa kakhulu eThekwini KZN yonke. So ke ngiyabonga kakhulu ngiyathobereka ngendlela emangalisayo. Mhlonishwa sibheke kuma holiday December manje siyazi ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo. Mhlambe wena amazwi nje ongawadluliswa kwisizwe sonke sase South Africa. Ngingathi nje uma sekufika isikhathi esinjengalezi la abantu khona bejabula ukuthi singakhohlwa into enamandla uNkulunkulu ongumnikazi wezinto zonke. Ngamanye amazwi uyena ozosivikela, uyena ozosikhusela, uyena ozobonelela izidingo zethu, uyena ozokhuza nengozi ezitshalwe isitha. Uma kukhona imihlangano seyihlalile yaqedwa kwathiwa uzokwenzeka into ethile ebhlungu empilweni zethu, sizothembela enkosini yamakhosi yona yodwa izoyivula indlela nakule festive season. Sifiseleke bonke abantu eSouth Africa uKhisimusi omuhle, sesiwela unyaka siwele singene enyakeni omusha obugcwele izibusiso nentokozo noNkulunkulu. Umbuzo ogcina nje sengivala Mhlonishwa, siyazi ukuthi kunento eseyenzakala manje neyandile yokufa kweingane sibulawa ukudla okudayiswa eBhaza. Mhlambe wena uthini nje wakho ukuphawula kuloko? Singathi njena siyathandaza kumthandazo wethu ukuthi uNkulunkulu angenelele ikakhulukazi because of the innocent souls zabantwana nabanye abantu. Siyathandaza kakhulu isandla sikaNkulunkulu singenelele lutholakale loluhlava okanye lo poison lobubuthi obuseyintweni ezidliwayo. uNkulunkulu abe nendlela enze isu lokuthi isuswe lento njengoba ayenza njenge COVID. Sizokhumbula, siyathandaza ke nakulokhu sizondlula sizwelana nabazali nabazalwane nemindeni elahlekelwe. Sithi uNkulunkulu aniqinise kodwa nalesi simo sizondlula kuzogcina uNkulunkulu. Mhlonishwa nealbum noma ke iEP owayikhipha ehamba kakhulu manje, bayithola kanjani abantu and ihamba kanjani? Hey ukhona into lapha ya etholakala kuma digital platforms, kuma iTunes, kuma YouTube, Spotify, kuya ngokuthi uphethe yiphi ihlobo lwefone. Kodwa mawugooglisha lapho uthi Linda Ndaba uthi enhlizweni kuvela into yechwechwa, kuvela into yefu, kuvela into yasezulwini, about 10 tracks. I think your life will never be the same. So please go and stream. Sisupporte kakhulu njengoba senza siyibona idubula ngendlela emangalisayo. Siyathandaza ke ngoba uma ifike enqalabeni elithile so bese silungisa enye project masinyane. Ukhona ubaba uMusa uSikhosana uyena ke umuntu weProphetic Sound, oyena odidiyela yonke lento. Simase siqeda la so bese senza ke siqopha omunye umsebenzi omangalisayo. Mhlonishwa siyabonga kakhulu ngesikhathi. Thank you so much. Bless you.